Asibingelele ababukele emakhaya nakuzo zonke nje indawo la kufinyelela khona uhlelo lethu our culture our heritage. Lo bingelelayo ke umfoka Sibima beya ngeenkomo abafoza bebeya ngamahlahla. Umanyelelo kwentombi yesokona inkomo kayisengele sibayini sengele emaweni ngoba yasengele sibayini akusiyona yakhona. Ihlahla ezimagatsha gatsha elinye libheke empumalanga elinye libheke entshonalanga. Inkunzi ezimpondopondo ezihlaba phansi naphezulu noxha obamba izikozi abanye unoxha bebamba amajuba ngoba acushwa phansi kanti lo wakosotobo ucushwa phezulu emazulwini. Ngiyabingelela ke umbhali lo wezincwadi zezulu nayi nje enye incwadi esengiyibhalile okuyinovel ezulu esihloko sithi ngavuswa yiphupho. Le ncwadi lena ihlelela ukuthi ifundwe ngabadala nabancane inezifihlo nje ngempilo ephathela umuntu noma umfundi wayo ukuthi yena njengomuntu uphila emhlabeni kufuneka uqonde iphupho noma uqonde inhloso kaMdali akudalele yona. Lokho kungabe ukuthi mhlambe ukwenza ngenxa ukuthi utshelwe ngabantu kodwa wambulelekile imfihlakalo ngokwentando kaMdali. Namhlanje ke la ohlelweni lethu our culture our heritage ku episode 1 ukuthi uthi episode yokuqala nqa sizoke sibheke nje izinto ezijulile ngathi thina abantu noma ngathi thina zukulwane sabangoni. Izinto ezijulile sobe siyibheka kakhulu namhlanje ezinjengayo ilokhunga ukuhlukanisa amasiko ethu nanesiko impilo nje lethu singabantu. Esokubheka kakhulu namhlanje sizobheka into abantu abaningi abanemibuzo eminingi ngayo futhi uthola ukuthi abanye abantu banezincazelo eziningi abanazo ngayo. Abanye bachaza ngabakuzwa ngabathili, abanye bachaza ngendlela abacabanga ukuthi kuyiyo. Kodwa okubalekile ukuthi sithole ngempela ukuthi uma siqhathanisa lezo incazelo noma lezo impendulo siqhathanisa nathi thina abantu ukubheka emumva ngokwendabuko yethu sibona ukuthi lezi zinto ziyahlangana yini bese zisikhiphela impendulo engadingi ukuthi ichazwe kodwa ezicacela nje ba. Sizobheka umehluko phakathi kwedlozi nethongo. Uma ke sithinta lehloko kufuneka sijule singakheli nje phezulu. Uma sizobheka ithongo sibheke idlozi. Okokuqala nqa kufuneka uqale siqonde ukuthi njengabantu siqonde ukuthi inkolo noma inkolelo akuyona into esibe nayo ngoba sekufike abamhlophe. Kodwa into ebesivele sinayo kusukela nje ekuqaleni thina njengama-Afrika kunonkulunkulu abayisikhombisa abakhona ebesivele sikholelwa kubona kwasekuqaleni. Othi mangabe ubheka iAfrika yonke uthola ukuthi noma ngabe ngokuphinyiswa kwamagama babizwa ngamagama athile kodwa uma ubheka amasiko abenzela wona ngokwempilo uthola ukuthi ayafana nalawa thina sizukulwane sabangoni noma thina maZulu esenza ngawo ukuthi iyona leyo nto leyo ngokwenziwa kwayo iyafana. So umehluko nje sekuhlukana kwezilimi ukuthi ibizwa kanjani. Labo uNkulunkulu engikhuluma ngabo bayisikhombisa. Kulabo uNkulunkulu abayisikhombisa abathathu bangabesifazane bese kuthi abane bangabesilisa. Ngiyazi ukuthi abanye bazovumelana nami ngoba kukhona abakujwayele mhlambe bengizokusho ukuthi okunye bebengakwazi. Oqala uNkulunkulu esinaye noma indlovukazi ubizwa ngoma bayibethi ugoddess of creation and nature abamhlophe. So leli thongo leli ithongo eliphethe wonke amathongo nalawa esikholelwa kona thina njengokwemindeni noma njengokwezibongo. Leli thongo ke noma loNkulunkulu noma lendlovukazi
ibhekelela nje ukuthi njoba silala sivuka siphila kanjani, silala sidleni, sivuka sidlani. Ibhekelela futhi nemvelo njengoba kuthiwa goddess of nature. Bese elesibili kuba unomhoyi bambiza ngogoddess of sexuality and nature, okusho ukuthi lapho indlovukazi noma uNkulunkuluwana obhekelela ukuhlanzeka nje komuntu, ngoba ziningi izinto ezingcolisa umuntu ephila emhlabeni. Kungaba ukuyibandakanya nocansi noma ukuyibandakanya nabantu abangenzi kahle. Leyo nto iyangcolisa ngokomoya, ingcolise futhi ngokomzimba. Bese ke lo uNkulunkulu usebenza empilweni yakho ukuthi akuhlanze kulokho kungcola. Uma ngabe kusebenza kakhulukazi uyayiphuphe mhlambe usemanzini, ayide uyageza noma uyabhukuda noma nje uphupha amanzi. Kwesinye isikhathi ngenxa ukuthi baphila kithi, uyazizwa wena ukuthi hey, engathi emzimbeni angikho kahle, ngathi ngayothola umfula noma ngathi ngayothola ulwandle. Into esuke iqhubha lapho kusokuwona umoya walo uNkulunkulu engimchazayo ukuthi uyakuhlanza. Futhi kwesinye isikhathi kuyayithola ukuthi yena umuntu wesifazana ngokwemvelo nje vele kuyazi ukuthi yena kunesigaba la afika khona kuyayithiwa akahlanzekile ngaleso sigaba leso uma ngabe mhlambe eseyinsukwini zakhe. So leli dlozi ke liyasebenza ukuthi yena limhlanze kulokho kungcola ukuze ahlanzeke abe clean. Bese kuzoba unomkhubulwane. Njobe ngisho ukuthi ngiyazi ukuthi abaningi bazovumelana nami ngoba vele unomkhubulwane abaningi bayamazi noma bemazi kodwa kunamasiko akhe abangasawenzi. Bonke labo uNkulunkulu umubheka into enza ukuthi kuze kube ngathi abanakekile ukuthi thina sehluleke ukuziqonda thina nokuzazi thina. Leyo nto inomthelela omkhulu ukuthi sibone isizwe sethu sineyinkinga ezingaka. Ngoba ukube besibaqonda labo uNkulunkulu ngabe lezi zinto lezi inoma inkinga esibhekana nazo siyazi ukuthi inkinga ethile ilungisa ngokuthi inkinga ethile ilungisa ngokuthi. So unomkhubulwane ke uNkulunkulu wezolimo. Kuyaye ukuthi ke mandulo uma ngabe kubonakala ukuthi ilanga libalele kakhulu imvula yikho kodwa sekufanele ngabe kuyalinywa, kukhushuke kiwe entabeni kuthathwe izintombi ezincane ezingamatshitshi ziqhokisa imsenge khanje kuyokhuleka kushisa nempepho. Kwesinye isikhathi kufike kulinywe kuleyo nsimi leyo bese kuyacela imvula. Bekwenza sho ukuthi uma ngabe kwehliwa lapho imvula ikhona ngoba bekwazi uthalalele abantu ngokwamasiko abawenza ngayo ukuthi yena abalalele futhi abezwe imvula kibiba khona. Muzobheka nje sike saba nesikhathi la khona endaweni eziningi la eningizimu Afrika uthola ukuthi kuhlasela izikhukhula. Ukubantu abesiqonda konke lokho besokwazi ukuthi lesimo sesidinga ukuthi sithinte labo uNkulunkulu futhi sithinte uNkulunkulu okuyena obhekelela leso simo sishweleza ukuthi hayi engathi siningi imvula siyabonga mhlambe akehlisa amandla. Kodwa ngokungazi uthola ukuthi silokhu sikhala ngezinto ezenzakalayo ezilimaza isizwe ngoba vele kubuya ngathi kwezinye izinto sidukile. Bese kuzoba khona uNkulunkulu uSomandla. Igama ke liyayichaza. uSomandla uyena lokunikeza amandla okwenza izinto. Unezifiso ofisa ukuzenza, uyena okunikeza amandla. Isibindi ukuthi uye endaweni ethile ube nokuzazi ukuthi hayi la kufika umfoka bani. Futhi uyazethemba ukuthi lento uzoyenza yenzeke. uSomandla kusuke esebenza kuwena ngaleso sikhathi leso. Bese kuzoba khona umlenze munye. Umlenze munye yena ilo olokhunga osebenza ngenkani kuwe, aphinde futhi akuprotecte, agade nezinto mhlambe obhecwa kuzo ngobende inyama ungayidlanga. Ukuthi kunabantu mhlambe abakuhlaselayo bese kuba khona abantu abazokuvikela kuleyo nto. Abanye abantu bethu wenza into ethile ungayenzanga, kube khona abantu abaphikayo ukuthi hayi bashaya ngonyawo phansi bethi hayi umfoka bani akayenzanga lento. Labo bantu basebekuvikela kusebenza yena umlenze munye. Bese ke kuzoba umvelinqa noma umveliqala. Umveliqala ke ungowesikhombisa uphethe bonke labo uNkulunkulu esengibabalile. Njoba kumveliqala ubheka yonke impilo yakho nazo zonke izimfuno zakho nezidingo zakho. Ukuthi umuntu uyaphila, uyavuka, uyadla, konke nje kuhamba ngendlela nangemfanelo. Bengithi angiqale ngendlalele ngokuchaza qala ngoNkulunkulu bese ke ngingena ke kule esibheke kuyo namhlanje ukuthi uyini umehluko phakathi kwethongo nedlozi.
Oh, umuntu uzobala ukuthi hawu ukhulume ngoNkulunkulu abayisikhombisa kodwa manje wabala abayisithupha. Sengikhohle uSodomo. uSodomo ungowesihlanu bese kulandela umlenze munye wesithupha bese kuba umveli iqala owesikhombisa. uSodomo ke uma uzobheka amaciko amaningi nosaziwayo nje ngingabeka kanjalo mhlambe kuze abantu beqonde. Osaziwayo nje ukuthola ukuthi yena umuntu ugcina aziwa izwe lonke. Kusuke kusebenze noma mhlambe umuntu omsiza njengomelaphi wendabuko ephakamise lo nkulunkulu kuye obizwa ngoSodomo. Wenza ukuthi yonke into oyenzayo iyaziwa ngabantu futhi nabantu bayakuthanda ube nogazi ebantwini udume nje waziwe umhlaba wonke. uNkulunkulu osuke sebenza kwenaye ngamandla lapho uNkulunkulu uSodomo. Bese ke singena ke ehlokweni ke phakathi komehluko wedlozi nethongo. Abantu kufanele abaqonde kuqala engiyaye ngikusho mina ukuthi uma mhlambe uzobheka uqhathanisa izinto qala ubheke thina ukuthi oqala thina singabangoni. Njengoba singabangoni sinolimi esilikhulumayo. So imikhuba ke yenziwayo iyahambisana yini nobuthina kanye nolimi esilikhulumayo. Uma sikhuluma ngethongo kufuna siqonde kabanzi ukuthi njoba sithinte into enobuthongo kusho ukuthi noma kanjani bukhona ubuthongo kuleyo nto leyo. So umehluko ke uba lapha. Uma ngabe umuntu ephila emhlabeni uyaphila kuze kufike isikhathi la khona endlule emhlabeni. Thina njengabantu abampisholo sikholwa ukuthi umuntu uma endlule emhlabeni akafi kodwa kufa inyama bese umphefumulo uyaphila. Iwona ke lo mphefumulo esikholwa ukuthi usuke ususondelene nomveli iqala. Ukuthi uma sithina sifuna ukucela okuthile kumveli iqala asikwazi ukuyiyela nje kodwa kufuneka sithinte laba vele asebengale kwelamathongo. Bese besicelela ke kumveli iqala noma esikuthola futhi sikuthola ngabo. So ithongo ke umuntu wasekhaya odlule emhlabeni. Lo muntu udlule emhlabeni engenamacala, engenazici futhi ephelelisile ukuphila kwakhe emhlabeni. Uma ngabe ke elele ngale kwelamathongo usuke elele ngokuthula. Njoba elele ngokuthula zonke izinto azenzayo uzenza ngokumhlophe. Akukho ukuthi kunamacala mhlamba abuya ngawo ezowachaza ngala kufuneka enziwe abaphilayo. Kodwa ulele ngale ngokufanele futhi konke okwakhe kuhamba kahle. Kuphela kwazi ukwenza ukuthi njoba ephile kahle izinto zakhe zimhlophe ikhanya. Akhanyisele nalaba abasele emhlabeni. Mhlambe ezinye zeinkinga ababhekana nazo abaphilayo. Yena wayekade enazo izixazululo zazo. So kulula ukuthi abandlulise kulezo zinto. Futhi ebadlulisa kuzona nangamandla kamveli inqaba. Lo muntu ke simbiza ngethongo nangesizathu sokuthi isikhathi esiningi akafiki kabi kodwa ufika kahle. Futhi ufika kakhulu umuntu uma ngabe ethonga elele. Uma elele umuntu ebona izinto la sithi khona uyathonga. Uthongiswa yini yithongo. So lifika lapho kuyenzeka likhulume ngephimbo noma livele lona. Noma livele isimo ngendlela okufanele senzeke ngayo. So umuntu ophilayo ke emhlabeni uba nokuqonda ukuthi kufuneka enze ukuthi noma vele uzwile ngoba ubechazelwa yilithongo ukuthi akenze ukuthi. Kanti ithongo lihle ngokuthi futhi liyamqonda umuntu ukuthi yena uliqonda kanjani nangokufika kwalo noma nongikhuluma nje kwalo. Ngoba ziningi indlela zokukhuluma, khona ukukhuluma ngokwephimbo, kube khona ukukhuluma ngokwezimo. So uma liletha isimo lisuke selimqonda ukuthi umuntu ozokwazi ukuthi yena asifunde isimo ukuthi kufuneka enzeni njengomuntu ophilayo. Bese enza ngalendlela ithongo limvezela ngayo, lithokoze nani, liqhubeke limenzele futhi izinto ezinhle. Bese ke kuba khona idlozi. Idlozi umuntu naye osuke edlulile emhlabeni. Wenda. Kodwa njengoba endile udlule emhlabeni kunezinto angaziqedile emhlabeni noma kunamacala akawashile emhlabeni. So lamacala awakwazi ukuthi amendlulisele kwelamathongo. Ngoba kwelamathongo kusuke kukhona abantu abaphile benza izinto ngemfanelo futhi abangenamacala. Lo muntu ke oyidlozi njoba uzigama lithi idlozi lisusela egameni lolimi lethu idlozana.
idlozana ke into enodlame mayingena kumuntu ingena ngodlame noma likhuluma kumuntu likhuluma ngodlame idlozi ke ingakho kuthiwa idlozi kungenxa yaleyo ndlela elifika ngayo kumuntu nangendlela elisebenza ngayo kumuntu kwesinye isikhathi umuntu uma ngabe ekhwele noma evukele idlozi uthola ukuthi wenza izinto naye angayiqondi kwesinye isikhathi mhlawumbe angayilimaza ngisho kuyilimaza ngoba linesidlozana kodwa lisuke lifuna lento elifuna ukuthi yenze ingakho uzothola ukuthi yena uze kuthiwa kufuneka umuntu enze umcimbi othile noma umsebenzi othile uma ngabe lo muntu engawenzi lo msebenzi uzokwehlela ngamasho impilo yakhe ime izinto zakhe nje zibhede ngobani idlozi liyalwa lilela lezinto ukuthi lifuna zenzeke futhi uhlangothi olungelihle ngedlozi ukuthi alimncenga umuntu futhi linjalo alibheki isimo sempilo yomuntu ukuthi lento elifunayo mhlambe izoba i-challenge engakanani kuwe kodwa lona lisuke lifuna into eyizenzeke kuya kuze kube ngcono uma umuntu oliqondayo uyakwazi ukuthi ulincenge ngalokho okuncane olincenga ngakho bese uyasho ukuthi uma uthola amandla uzobe usukwenza lokho elikufunayo uma ubona mhlambe abantu abaningi uthola ukuthi umuntu uzuyeka isikole ngenxa ukuthi thungenwe yidlozi ngeke uzuthole kuthiwa lo muntu ungenwe yithongo usuke ngenwe yidlozi ngoba lifuna lento elifuna ngenkani bese ulingabheki ukuthi umuntu yena lento elimyekisa yona uyidinga kangakanani uma ngabe ke ulenzela ke lemicimbi yenzayo yedlozi amacala la eliwenzile lisesemhlabeni uwenza wahlambulula ngemicimbi yenzayo nangemfanelo esuke ifuneka ekugcineni ke lelo dlozi lelo uma selihlanzekile kulezo zinto noma leyo mcimbi bekufuneka yenzeke nalawo macebele washile uma ngabe esehlanjululiwe kwathethelwelo liyagoquka ke bese liba yithongo seliyidlozi lapho elihle seliyithongo mina ke ngiyayimangale uthola umuntu kade engena la ethwasa ubuke futhi impilo yakhe ayihambi kahle kodwa uzibiza ngengane yethongo singabheja inkomo uma ingane yethongo ngeke uzusokole ithongo izinto zakho liyazikhanyisa zonke ezinye akudingi ukuthi uzoyicele kodwa nje liyakhanyisela alifani nedlozi idlozi liqhuba lona kuqala phambili ukuze likhanyisele lilungise zonke izinto zakho kufuneka uqale ngalemsebenzi yalo kuqala okufuneka uyenze ukuze nalo likhululeke ngale bese lingena kwelamathongo uma usukwenzileke lokho ke liyahlambuluka nalo bese lingabi ke idlozi nalo moya wedlozana elisuke linawo alibe lisaba nawo bese liyaqala ke nalo lifike kuwe ngobuthongo likuthongisa seliyithongo aliselona ke lapho idlozi so umehluko phakathi ke kwedlozi nethongo yiwo lo kanti futhi kwesinye isikhathi kufuna abantu beqonda ukuthi akukona ukuthi njalo idlozi lisuke lihlupha ngoba lifuna uthwasa njobona nje sesinezangoma ezingaka manje thola umuntu kodwa uthwasile waqeda kodwa ayikho into ayenzela abantu emveni kwalokho kunalokho uyahlupheka ngalento ayenzile ngicabanga ukuthi ke abantu bayaqonda namhlanje ukuthi umehluko phakathi kwethongo nedlozi yini futhi uma bekhuluma bazokhuluma ngento abayiqondayo njoba ke bengeke ngakhuluma ngencwadi nayi ikhona ebhalwe yimi inoveli esiZulu ethi ngavuswa yiphupho iyatholakala okwamanje isatholakala kimi ngenani elingangamakhulu nje amabili okusho ukuthi 200 kanti ekhambeni kwesikhathi izobitholakala nasezitolo itholakala futhi nakwimtapo yolwazi ema library umfoka Sibiya uyabonga